Sikubonile lapha Ndunankulu ngoba siyazi ukuthi into yentswela ngqesho amathuba emisebenzi yenye yezinto ezixake kakhulu esifundazweni. Kodwa sinibonile niphumule noNgqongqoshe uNxesi walapha kwezemisebenzi nikhulumisa into yamathuba omsebenzi. Awusithi nje fala kahle ukuthi ibithini into yamathuba omsebenzi. Hey, into ibithi ngonyaka odlule sayibophezela la ukuthi sifuna ukuthi koshaya lesikhathi sibe siqashe abantu abangaphezulu kuka 600,000. 600,000. Yebo. Saqala ke eCaris Fountain. Sanikeza abantu ngonyaka odlule izincwadi ezu 15,000 sibaqashe. Sadlulela saye eHarry Gwala eMoses Mabhida Stadium. Sabanikeza nakhona about 25,000. Saqhubeka ke uthi sithesha waya ngoba sithi la eKZN siyathesha siyasebenza. Uhulumeni uvula amathuba omsebenzi kuyasetshenzwa futhi full time lo sikhuluma ngayo kwabasithesha waya. Kodwa ke sihlangene ke no Minister uNxesi. Besikhuluma ukuthi ke manje sivulela amathuba abantu abawu 102,000. 102,000. Hayi 50,000. Hayi 70,000. 102,000 abantu abazongena bazoqeqeshwa mabeqeda ukuqeqeshwa bayongena emisebenzini bayasebenza kwenzela ukuthi umuntu angathi seqeqeshiwe angabe sakwazi ukuthi abe nomsebenzi. So bazoqeqeshwa ke laba abantu bazoqeqeshwa ezintweni ezihlukahlukene babodwa baqeqeshela uagriculture babodwa baqeqeshela ukuphatha ukudla abaqeqeshela amahotela abanye abafuna ukwenza catering abanye abafuna ukwenza tourism abanye bafuna ukwenza noma yini khona ngisho security abantu bayaqeqeshwa ke lapha ya uhulumeni uzokhokha imali ukuthi baqeqeshwe abese banikeza stipend mase beqedile ukuqeqeshwa banika stipend bese beyaplacewa ke lezi inkampani zobe sezibaplace ke emisebenzini ehlukahlukene le abazobe beyifundele inani ke esikhuluma ngalo njengamanje ileli lika 102,000 esizobe sibathatha ke kule ngxenye esikhuluma ngayo uyokhumbula ngaphisa ukuthi sinikeze abawu 4,000 izincwadi zokushayela enyangeni edlulile bayaqeda ke manje njengoba kuzophela uApril siyathemba ukuthi bazophasa ngoba iplan yethu ukuthi sithathe ke manje 20,000 sibashayele nabo bathatha izincwadi zokushayela ngoba ngempela sikhuluma indaba ukuthi sisabathembisa sisazoplana sisazocabanga cha uhulumeni uthi sithe sizokwenza nakho ke sekufikile sesiyakwenza bayophinde bemthathe uhulumeni bazomthatha uhulumeni okunika intuthuko siyibona nangakho konke